athi noma atheka uSathane akuthola ukuthi uqinile uhlome zonke ikhali zani zikamoya ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Amen. Awunamaqhinga. Futhi sijobe ekhuluma nje amaqhinga. Into ezokushaya ngayo mudala kunathi. Amen bazalwane. Mdala kunabantu. Akekho oku-age yakhe. Bekamdala even nakade. Hallelujah. Mithi ushwele uphile 969. uSathane bekamdala kudala. Hallelujah. Kunezidalo zokuqala kaNkulunkulu azidala emhlabeni. Amen. Thina sifiki kuzo. Thina into esenza sibe above. Angisho manje mawufunda la into neMoroma. Lithi isi-address kaSathane kuphi? Ingaphansi kwenyawo. Hallelujah. Kodwa lento ekwenza ukuthi abe i-address yakhe ibe la ngaphansi kwenyawo zakhe noma uSathane simehlule sibe ngaphezulu kwakhe. Usuke sewuthole i-experience wena. Awu amen. Experience uyithola kuphi? Uthola uJesu. Awu hallelujah. Then uJesu umkhulu unoSathane, umdala uJesu. So ke ukuze wena ukwazi ukunqoba uSathane, uvele ungene ngaphakathi kwe-experience kaJesu. Uthole i-experience because yena une-experience eminingi kunawe. Hallelujah. That's why ke lithi uyamnqoba ngegama likaJesu. Lithi iBhayibheli kubani unqoba leli lizwe? Kubani who overcome this world if it's not the one who says Jesus Christ is Lord? Amen. Chapter number 5. Yes. Hallelujah. John. Hallelujah. Unqoba ngokuthi uthole uJesu, you overcome the devil. Amen. Hallelujah. Amen. Awufunde nje lapha ku chapter number 2 is book of Revelation verse number 10. Sikutshela ukuthi sikwazise ukuthi uNkulunkulu uthini lekhulunywa kwakumsweni. Hallelujah. Amen. Chapter number 2 verse 10. Verse 10. Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Bheka uSathane uzakuphonsa abanye kini etilongweni. Kodwa lithi ungesabi. Usetrongweni uphosa etrongweni kodwa lithi iBhayibheli ukese ungesabi. Akora baselwane. Amen. Ufakwe etrongweni kodwa lithi iBhayibheli ungesabi. Ngoba uSathane uzophosa abanye. Kusho ukuthi wena mawuya etrongweni uya ngoba vele indawo ebidazana uSathane. But uNkulunkulu uyazi before ifika kubo. Manje uthi yena ungesabi ngoba uzophosa abanye kuphi etrongweni. Hallelujah. Ngoba enzani ngale nkathi efaka abantu uyezwa nje njengamanje bathumela abazalwane ukuthi ko whatever ko Nigeria kwenzakala. Kodwa into ekumise kuyo ukuthi ungesabi. Nabo laba bakuleso simo bangesabi. Hallelujah. Ngoba ukwenza lokhu ukuze ashake ibandla. Ukuze abazalwane babaseline. Babuyele emuva. Hallelujah. And ngalesikhathi bebaseline wazi kahle ukuthi isikhathi esi very dangerous leso. Yisikhathi ongazi ukuthi uJesu ibandla ulithatha nini. Kodwa lezo zimo kufanele ifike emhlabeni. Amen. Kodwa into akunikeza yona uthi be stronger, ungesabi. Ngoba uSathane uzophosa abanye etrongweni. Awufundeke? Uthi uSathane uzakuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Thembekani kuze kube sekufeni. Ukunika uyayizwa ivakeli ukuthi alipheleli la. Hallelujah. Amen. Nikutshela ukuthi thembeka kuze kube sekufeni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uyabona ukuthi izindaba yokukhona. Kuthiwa nje thembeka kuze kube sekufeni. Ngabanye bazo akubungabi bikho into ezokususa ekukholweni wena. Amen. Hallelujah. Amen. Iziphithiphithi zakulomhlaba inhlupheko kulomhlaba akunakususa ekukholweni. Uthi yena thembeka ngapha uthi uzofakwa etrongweni. Kodwa uphinda athi thembeka kuze kube sekufeni. Kanti inzima le ndaba igaka le ndaba. Ithi kufanele uzufe ukuze uyothola umqhele. Amen. Hallelujah. Akwazi kuthiwe uyiqhawe.
kanti awuzange wawuthola i-crown ngani. Funeka kuzothiwa uyiqhawe because uthembeke kwaze kwaba Sekufeni. yabona ukuthi inkolo inzima kanjani. Amen. Elinye ijoka loluthathini akisho nenkosi yakho yaze yaba wathembeka kwaze kwaba sekufeni nje. Amen. Hallelujah. Amen. Just imagine bazalana ubheka uMapostle Paul khona la khuluma amazwi ukuthi ngiyakwazi ukuhlupheka, Yes. ngiyakwazi ukuba rich, kodwa yena ukhetha ukuhamba noNkulunkulu. Hallelujah. Uthi phakathi kwazo zonke lezi zinto ayikho efanele ngisuse ebukhoneni bikaNkulunkulu. Amen. Ukuhlupheka noma ukuba nemali Yes. noma ukuphila impilo ekahle, kodwa kuzoyithula lezi zinto azinamandla ukungisusa ekukholweni. Amen. Ukuhlupheka akungisusa ekukholweni, ukuba nemali ukuba rich akungisusa ekukholweni. Amen. Kusho ukuthi noma lezi zinto zakulomhlaba zingafika kuwe azingadistract. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuthi uzusuku uyeke ukukholwa ngoba ipurpose yokukholwa noma ijeni yathi yokukholwa ukuthi one day fanele uJesu athi welcome home. Besa khona amagama azowakhuluma. Angeke athi nje welcome home. Uzothi welcome home. Besa athi my faithful servant. Amen. Lawo magama lawo awathola noma ubani. Hallelujah. Or athi welcome home my faithful daughter. Yes. Yilawo magama kufanele uwalindele. Akufanele abe la engqondweni yakho ukuthi uyabona le jena yokukholwa ukuthi kufanele ngize ngiyobamba isandla sika Jesu angiwelcome ku kingdom yakhe. Abantu abaningi bayakhonza kodwa bakhonzeli ukuyo welcome to the kingdom. Amen. Hallelujah. Balahlekelwa i-reward besesela. I-reward yabo basuke bafuna ukuyithola la. Kanti le reward funeka uyithole kuye. Hayi uthole komuntu, uyithole kuJesu. Usho yena ngoba lithi iBhayibheli uyisango lasezulwini. So funeka afike la athi welcome home my faithful servant. Mayethi you are faithful is because ulibambile ivangeli lishisa. Bekufaka etrongweni walibamba. Bekushaya wathembeka. Waze kwaba sekufeni uthembeka ngoba le ndlela yethu yokukholwa imiza ukuthi ngelinye ilanga kufuneke ungivele ngale. Hallelujah. Uma ngamukela ivangeli kwaba ukuthi ngifuna ukuthi ma ebuye uJesu ngifike ezulwini naye, ngihambe naye. The first day mangamukela ivangeli 1993 ngathi kubaba wayengishumayezile ngathi ngicela mayiqede ukungishumayeza mangiqede ukulizwa ivangeli Matthew chapter 24 ngasindiswa leyo ncwadi. Hallelujah. Amen. Lapho siphendulwa leyo ncwadi Matthew 24 bayamazi abaningi Matthew 24 mangikhuluma ngayo. Iyona ncwadi yangiphendula. Ngathi kulo baba ngathi ngasukuma ngama ngenyawo ngathi ngicela ukubhabhatisa manje. Wathi ushuthini ngathi angifuni le ndoda ithi mayibuye ifice ngecorrect ingabhabhatiswa. Ngingazi ukufanele kubhabhatiswa. La ngikhulela khona ngikhulela ekhaya. La iBhayibheli lalingekho endlini la ngikhulela khona. Belingekho iBhayibheli belingaziwa. At least belifundwa ugogo wami. Kodwa alifunda hlanganise gogo. Belifunda azenzele zonke izinto ezenziwayo whether utshwala whatsoever bekahlanganisa amadlozi konke. Bengiligcina iBhayibheli ekhabo mama wami. Lapho bengilazi khona futhi nakhona ngingasincwadi engangiyinakile. Ekhaya kithi ke lalingekho at all. Kodwa bekunento la kimi ebilokhu ingiphusha ukuthi ngiye esontweni. Ekhaya bengalazi isonto but mina bengikwazi ukuphuma ngiye esontweni. Although bengisendaweni vele wrong ezambatho eZion kodwa bengiya. Hallelujah. Ngiya because bengithi mangihamba ngiye esontweni mangikuthi angiyanga esontweni bekungazathi kunento kunomuntu engimkolode into enkulu engazi ukuthi but I'm owing somebody. Hallelujah. So ke lento beyingenza ukuthi efamily yami kungekho umuntu wayengena indaba yesonto but kimi kwakufika ukuthi ufune ngiye esontweni
ngithi noma ngifikile esontweni bebezenza lezi izinto yabona baphatha izinduku amaZionians baphatha induku baya rounda bengafuni ukurounda ba round ngibabheke kube ngazathi something missing ngikhona esontweni kodwa there is something missing in my life le abayenzayo akusiyo le ngiyifunayo angazi ukuthi uyangizwa la bayenze beyithanda beyenjoya le but mina ngingayenzi khetha ukuma ngibabheke because ngiyayibona lento abayenzayo kodwa akusiyo lento engiyizelela akusiyo futhi lento engiyifunayo angazi ukuthi bayangizwa haleluya uma ngike ngaba bengidlala ibhola uma kuka kwenzeka ngayodlala ibhola kuyiSunday bekuthi la kimi ngaleso sikhathi ngidlala bengathi ibhola mali ngaphuma mangike ngihamba ngakhumbula ngacabanga ukuthi why ngingayanga esontweni ayikho into engiyitholile esontweni kodwa futhi nala ngikhona egroundini la ngikhona ngiyazi ukuthi something missing in my life hallelujah ukuthi because ngidlala ibhola ngeSunday kusho ukuthi ngiyamkolota lo engimkolotayo yenzeka lento angikalamukeli ivangeli so mangifika groundini bathi bekhuluma ngizwe nami ukuthi la ngikhona I don't belong here kangakuthi ngizoze ngibatshele but ingathi akukho right ukuthi singeza la egroundini kuyiSunday we rather go to the church on Sunday but angazi ukuthi kuphi ngoba nala ngiya khona esontweni ayingitholi lento engiyizele esontweni ngithola lento abayenzayo lento abayiyoground hallelujah kodwa njengoba ngithola ivangeli kulelo sonto lelo bengikulo angazi ngabhaptizwa azange ngabhaptizwa babehamba abantu bayobhaptizwa mina azange ngabhaptizwa ngiqale mina ukubhaptizwa the time ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi ngithi angifune abuye angithole ngekho ready that is why la kwavuleka khona amehlo ami mangamukela uJesu mangifundela uMatthew 24 ngithena noma sesiqhubeka abantu abaningi bethi bazama ukufunda iBhayibheli ngiyakhumbula mangikhula that time ngisethembisa masengizukile eKZN sengilazi iBhayibheli sengifundisiwe iBhayibheli mabethi bavula amavesi engingawazi athi uyalivula uyalifunda athi uyalinterpreta ngimtshele ukuthi leli vesi lento ichaza la akusiyo le echazwa la ngale ndlela lichaza ngayo akusile ndlela elichazwa ngayo la iBhayibheli bekwazi ukucorrect even umfundisi bekukhona umfundisi omunye obe uyibrother yami obehlala eThembisa enomze eThembisa athi ufunde iBhayibheli ngiyibuza lo muntu akayizwa lento ayizama ukuyichaza akusiyo la ayichazayo apha ndini ngize ngithola ukuthi kune calling kimi all along bekungazi hallelujah so into ke engifuna ukisho ukuthi the day ngibhaptizwa ngithi ngifuna ukubhaptizwa ngathi angifuni uJesu abuye angithole ngekho ready hallelujah no matter the circumstances may be angifuni ukuthi uJesu angifice ngekho ready ngifuna ukuthi ma ebuya angithole ngiready ngamukela ivangeli lakhe sengiphila ngokwevangeli lakhe thena mase ngihamba evangelini ngahamba ngale ndlela ukuthi kukhona ibandla engingakhonza kulo eThembisa the first church engakhonza kulo eThembisa elalishuma uba umfundisi wakho wayishumayela iholiness into yasenza ukuthi sichayisane nomfundisi oyishumayela iholiness sashayina ukuthi umama wakhe bekathi maye prophet makwehlisa prophet a prophet mina athi lo baba lo ibese into uNkulunkulu amphathisa yona inkulu saxabana ngalo khona nomfundisi wangangizwa at all wangangithanda kwakwazi ukuthi ngiphume kulelo baba ngizama ukuchaza ukuthi ngibuya nevangeli hallelujah ngizama nje ukuchaza kancane ukuthi ngibuya nevangeli ngibuye eZayoni kodwa ngakuthola ivangeli ngathi futhi mangilithola ngathi ngeke ngisabuyele emuva amen noma ngawa that's why ngithi izwi lithi ungawa kayi 7 times kodwa vuka lwela ukuvuka
after all lelo kuvuka. Amen. And mase uthola ivangeli ungalaleli wonke ama voice. Khona omunye nje umfundisi besikhuluma naye namhlanje ngifonela ngithumelela enye order yomunye mama. Akhuluma hey anginasikhathi ke ngimuzwa nje saqala angifuni izinto ezohamba zingena la kimi. Zozongena imimoya yalesikhathi. Ngokulalela yonke into ekhona la emhlabeni. Amen. Lalela into spiritual ezokukhulisa. Amen. Hallelujah. Ezokwenza ukuthi ube strong like never before. Hallelujah. Amen. So wafona lo mfundisi wathi uyamuzwa nathi mfundisi ngiyamuzwa akufuni nokumuzwa ke manje. Lento ayikhulumayo ayimsizi ngekungakhe. Uright ekhuluma kulabo bantu abontanga yakhe. Hayi kimi angisamdingi angidingi ukuzwa lento ayikhulumayo. Funa ingivulela amadoors ukuthi ngingathe khona uSathane. Ngoba vele uyangifuna. Hallelujah. Asikiye kokuningi. Lithi iBhayibheli la ufunde khona. Lithi ungesabi. Yabona lamagama athi fear not. Yilento uNkulunkulu akayikhuluma kuIsrael. Hallelujah. Wathi ungesabi ngizoba nawe. Just imagine kuza impi kaFaro babhekene nolwandle. Ayikho indawo yokubaleka. Kunezintaba. Kodwa uNkulunkulu uthi kuMoses noThuba akubheka uNkulunkulu ngaleso sikhathi ukuthi kwakwenzekalani. Labantu ingqola zabo the wagon laba ababehamba ngayo layishe whatever izinto abagijima ngazo kaFaro. uNkulunkulu bekathumela ama-angels in heaven. Angels ehle. Afike kule ingqola zikaFaro ayikhumula amavili. Athi mayiqeda mabeyikhumula amavili bami baze basho kusho bona betshela uFaro. Athi hayi uNkulunkulu wabo uyabalwela. Amen. Ayikaze yenzeka lento ukuthi sithi sihamba kuphume imoto emavilini. Hallelujah. Athi uNkulunkulu wabo wenzani? Uyabalwela. Noma manje themba uNkulunkulu uzokulwela. Kuzo zonke izimpo obhekana nazo. Themba uSimakade. Hallelujah. Hallelujah. Athi mayiqeda lapho uSimakade mabesakhumula amavili aphinda bayeke athi lebayekeni athathe ifu lifike lime phakathi nendawo ukuthi izimpi zingahlakani. Uyamyeka nje uIsrael ukuhamba noNkulunkulu kodwa kuthe qeda ukuhamba naye wamhlubuka uSimakade ewabonile amandla akhe. Hallelujah. So how much more this generation yamanje? Sing chapter number 20 verse number 24 kaJohane. Hallelujah. Amen. So uJehova uzokulwela. Funa uNkulunkulu udinga ukwethela bazalwane. The reason why uNkulunkulu akhipha Israel amambisa distance is because ufuna ukuthi uIsrael azi ukuthi uhamba nobani. Amen. Fanele ufika kule stage sokuthi uyazi ukuthi sewuhamba nobani manje. Hallelujah. Hallelujah. Uhamba noNkulunkulu onganyakaziswa izimo. The creator of heaven and earth. Amen. Hallelujah. Aw just imagine isikhathi ophila kuso thina sesiphila boma 60 70 kuphelele lapho kunabantu abaphila 969. Just imagine ukuthi bekanjani Methuselah children those time. Just imagine ukuthi bekanjani Methuselah 969 years. Almost akahlanganisa 1000 years ephila. But thina sihluleka ukufika 100 ku100 umuntu ufika usombona hayi cha uhambile ku100. Oh kahle nini. Oh no abake bashaba uma 350 nje bayoshaya 750. Hallelujah. Uhamba nomunye uNkulunkulu wenza noma yini lo Simakade esikhuluma ngayo. Amen. Into ayidingayo kuyithi ukumethemba. Amen. Ibandla liyamthemba uNkulunkulu lisuke mashinyane kuwe. That's why yathi ulukewarm ungabi ikholo lukewarm. Amen. Hallelujah. Amen. Funda ke lo verse number 10 umqedile Mfunde lo verse 10 mfunde kahle mfunde nje. Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Bheka uSathane. Uthi uyazwa lapha uthi ungesabi lokho ozonjani ozohlupheka ngakho. Kusho ukuthi kunenhlupheko ekulindele ukuze ngaphesheya kubonakala uNkulunkulu kuwe.
uzobonakala kanjani ukuthi uyakholwa kanti awukazi udlule ekuhluphekeni emlilweni. Umlilo woDanyeli ngengasho ngathi wavuthi wabaswa. Nowethu uyabaswa. Lethi kodwa iBhayibheli ungesabi lokho ozohlupheka ngakho. Haleluya. Uthi lokho Hlupheka ngakho. kusho ukuthi ulindele noma yini. Yes. Ngaphandle kwejele ulindele noma yini. Usathane uzokusisha imali ungabi namali. Ungazi ukuthi uzodlani. Uthi ungesabi. Hallelujah. Izinto ingahambi kahle endlini kuhlangahlangana ungesabi. Themba lokubizile. Kunendoda eyakubiza evakelini. Hallelujah. Manje uthi ungesabi lokho ozozani ozohlupheka. Kusho ukuthi thatha inkinga zakho ube uthi makwenza ukuthi lengenye yalezi engihlupheka engitshele ngazi ukuthi ngingesabi. Hallelujah. Oh hallelujah. Ngoba uSathane uzophosa lokho okuphosa etrongweni ngokunye. Kodwa ubheke lokho ozohlupheka ngakho. Hallelujah. Asazi ukuthi kuphi kodwa ziningi azoyiletha empilweni. Hallelujah. And ezahlukahlukene ezinye zine weight mangakutshela zami mhlambe ngeke ukhona ukuyimelana nazo. Ungathi kanti ndoda ubuya la. Ngicela ungayilethe yami. Ngicela ingezi kimle yakho. I-right le yami. Hallelujah. Umpastor Paul wake wahlupheka kangokuthi baze bamshaya. Bamshiya bethu ufile. Bathi siqedile ngaye wavuka ungesabi. Lokho ozohlupheka ngenye inhlupheko zakhe. Hallelujah. Kwenye indawo kubheda baze bamfaka esilulwini yini isilulu? Ibhimi. Hallelujah. Bamehlisa ngale bemfake la phakathi kule khontini. Hallelujah. Ha, ziyabuya la evangelini. Akushiwo ukuthi sizohamba kamnandi la kumhlaba. Hayi hallelujah. Kuthiwe thina funeka singesabi. Sizohamba kuzi inhlupheko. Ngoba inhlupheko ziyakwakha ukuthi uphume ngaphesheya sewuvutha ngumlilo. Hallelujah. Abona uSathane ukuthi bakhona abakaNkulunkulu ngibathe ngibangena ngapha bayangihlula ngoba bahleze edwaleni. Hallelujah. Ngesabi. Kulokho ozohlupheka ngakho. Hallelujah. Tuzophosa abanye etrongweni. Lokho kokugcina kuyeke. Kodwa kusekhona inhlupheko sakulendlela. Indlela yokholwa le. Hallelujah. Amen. Oh hallelujah. Wena ungokholwa wena. Bengizofunda verse number 3. Hallelujah. Awusazi ukufundela futhi stuff. Finish up. Verse number 2. Verse number 2. Verse 2. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Uyayazi ini bazalwane? Wazi yonke imisebenzi yethu. Thina kwethu masiyipositione. Sihlale kuposition singamdabukisi umoya ingcwele. Sihlale naye noma izimo ishisa. Kodwa sihlale. Hallelujah. Hallelujah. ODanyeli babengabhalela ukudlala lapha. Ukuthi kuthiwe babasa umlilo kuthiwa uyawubona umlilo wakho unjani uthi uyabheka uyabona umlilo. Wena uthi babasele nje umlilo kanti babasele wena. Kulandwa amasotsha amaningi wakhiwa isithando somlilo sibe sikhulu kubaselwa wena kubasela nje amadoda amathathu. Amen. Hallelujah. Abaselwa lomlilo. Kwathola ukuthi bayamaza bamkhonzayo. Bakhuluma amanye amagama. Bathi noma ngangasikhiphe emlilweni. Asikhonzela ukukhishwa la. Sikhonzela ukubona amandla kaSimakade la. Bona ukukhulu kaJehova la. Oh hallelujah. Asikhonzela ukuthi sihambe mnandi. Kodwa sikhonzela ukuthi sishaywe. Kodwa masiphuma ngaphesheya uyasazi uSathane.
asikhonzela ukuhamba green carpet la. Asikhonzela ukuhamba simashajwa. Kuthiwa ayisekwenze yena. Sikhonzela ukuthi ngaphesheya kusho umnini wendlela esihambayo athi nenze kahle bantwana bami. Nakukhonza emhlabeni ongangifuni. Uyawazi umhlaba umnyanya kanjani uJesu? Unyanywe nangabashumayeli bakhe. Baphethe iBhayibheli kodwa bamfuni. Hallelujah. Balithi iBhayibheli thembeka kuze kube sekugcineni ngiyokunika umqhele. Lwela umqhele manje. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ifunde futhi sithandaze. Yayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho nokubekezela kwakho nokuthi kawunakuba mela ababi wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli. Asiqedele lo 10 iqala. Siqedele lo 10. Uyesabe lokho uzawuhlupheka ngakho. Bheka uSathane uzakuphonsa abanye kini etilongweni. Uyabona kuphoswa wonke umuntu, kuphoswa abanye. Kodwa nawe unenhlupheko zabo kodwa khona abasetrongweni. Hallelujah. Nawe kunezakho obhekene nazo. Awu amen. Kodwa kukhona abazophoswa kuphi? Etilongweni. Asizuphoswa sonke etrongweni. Khona abanye abanezaba inhlupheko. Khona abanye abanezaba ezasetrongweni. Hallelujah. Malithi thembeka. Funda. Ukuba nilingwe futhi ukuba nenzeni? Nilingwe. Uyazi ukuthi umsebenzi wakho uyasilima. Yes. Ufuna ukubheka ukuthi uqine kangakanani ekukholweni. Amen. Ufuna ukubheka impande zakho ukuthi zijule kanjani ekukholweni. Ngoba kulala ekukholweni kudingeka impande zijule. Awukwazi ukuhamba noNkulunkulu impande engajulanga. Hallelujah. Fanele impande zehlele phansi. Hallelujah, zijule ukuthi noma efika akuthola uqinile impande zingene phansi. Hallelujah. Thithembeka. Into ekwenzijule uyabezwa kuPetros uthi phosane ekujuleni. Hallelujah. Mabefika bayarizina bathi sishikile ubusuku bonke. Bathi kodwa ngezwi lakho ake ujulise impande ngezwi lakhe. Hallelujah. Hallelujah. Themba izwi lakhe. Hallelujah. Fundale Futhi ndiyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Hawu bakithi. Thembeka kuze kube bakhona thembeka. Thembeka. Kuleli vangeli fanele uthembeke. Awenzele imfundisi lana. Awenzele imbishopi. Awenzele nabani kodwa wenzela wena uthi thembeka. Akasho ukuthi thembekani uthi thembeka. Ngoba salvation is personal. Hallelujah. Thembeka kuze kube sekufeni. Thembeka kuze kube sekugcineni. Uma ukholwa lo muntu omkhonzayo igama lakhe elinye uthembekile. Ngakho nawe fanele uthembeke. Ngoba ukhonza uthembekile uJesu. Jesu uthembekile. Hallelujah. Angeke kulahla, angeke kushiye. Thembeka. Hallelujah. Amen. Funda mfundisi. Qedile uthi thembeka kuze kube sekufeni. Ngokunika umqhele wokuphila. Ngiyokunika umqhele wokuphila. Nayi into esilwela ngoba silana nje silwela umqhele. Hallelujah. Ukuthi sethembeke kuze siyothola umqhele. Bakhona bakhonzayo kodwa ngeke bawuthola umqhele. Hallelujah. Ngoba bahlulekile ukuthembeka. Kuleli vangeli kudingeka ukuthembeke. Hallelujah. Amen. Thembeke sewedwa. Thembeke ihlobo ingasekho zikushiyile. Uthembeke nabazalwane bangasekho eduze nawe.
uthembeke uthi ngiyokunika umqhele. Hallelujah. Ngiyokunika umqhele. Umqhele uvela emva kokwethembeka. Hallelujah. Thembeka. Hallelujah. Abanye sebebuyela emuva uthembeke. Hallelujah. Ngiyokunika umqhele. Uthi ngiyokunika umqhele. Nayinto esisebenzelayo la umqhele. Hallelujah. Hey. Hamba verse number 2 mfundisi sifunde. Sizothandaza. Thembeka. Ngiyokunika umqhele. Thembeka. Thembeka. Thembeka wena. Thembeka. Ngiyokunika umqhele. Umqhele uthendwa abathembekile. Thembeka. Oh, thembeka. Ngiyokunika umqhele. Thembeka. Wakhuluma ulizwi wathi thembeka. Ngiyokunika umqhele. Thembeka. Ngiyokunika umqhele. Umqhele uyeza. Awutholwa unoma ubani. Utholwa ngabathembekile ngoba abathembekile bafana naye. Jesus. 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 Ay, Jesus. Thembeka. Oh, Jesus. Ngiyakunika umqhele. Qhele utholwa ngabathembekayo. Oh, wow. Jesus. Ah, thembeka. Thembeka. Ngiyokunika umqhele. Jesus. Ay. Thembeka. Ngiyakunika umqhele. Thembeka wena. Zokunika umqhele. Jesus. Thembeka. Thembeka. Ngiyakunika umqhele. Umqhele utholwa ngabathembekanayo. Thembeka. Ngiyakunika umqhele. Siyabonga Baba. Jesus. Jesus. Fundele mfundisi verse number 2 no 3. Sithandaze. Yayazi imisebenzi yakho. Jesus. Nemizamo yakho. Nokubekezela kwakho. Yes. Nokuthi awunakuba mela ababi. Awunakumela abanjani? Ababi. Amen. Qhubeka. Wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli. Bengesibo. Wabafumana beqamba amanga. Hey, hallelujah. Hey. Undo verse number 3. Simiyeke lo verse number 2 simkhuluma ngelinye la. Unokubekezela wakhuthazela ngenxa yegama lami kawukhathalanga. Wakhuthazela ngenxa yegama. Kusho ukuthi bakhona abakhuthazelayo kodwa ngasingenxa yegama. Kudingeka bazokhuthazela ngenxa yegama. Awu ngenxa yegama. Ngenxa yegama uthembekile. Hallelujah. Hallelujah.
Uthandazo seluvala. Jesus. Oi! Themeka! Yakunika umqhele! Themeka! Yakunika umqhele! Yes! Egameni likaJesu. Yebo! Nini mandla wonke. Thembeka! Abantu bazi ukuthi Nkosi emhlabeni kumele sibekezele kuze kube sekufeni. Hayi! Khona baba Siyabonga baba. Akuyethu. siyabonga thola lapha kade wena ophezu konke. Ukhulu kanalo Moseli, ukhulu namandla onke. Thola lapha kade baba siphakamise isibongo kuwe. Sithi ufanele. Fanele. Wena wethu fuele. Thank you, Jesus. Baba sazokhuluma Nkosi khona sivale sibisela kuwe ngoba ekhaya ivalwa hlala kuthunyiswa 24/7 akukho kusika akukho ukushona kwelanga uhlala kuthunyiswa. Baba siyabonga Nkosi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sibonga nomusa Baba sisaphuma Nkosi sicela intando yakho eyitholele sabhangazo abahamba ngeenyawo babiyele ngokuphinda.
kodwa ngicela ukuthi uMali sibavikele belapha emhlabeni ngoba izwe lizoba zonda. Ngobona ifumo, ngoba ufumo uSathane kule bandla siyachitha ngegazi likaJesu. Wonke amaqhinga kaSathane awanasabelo. We are more than conquerors. Jesus Christ is our protector. We trust in the Lord. We will never be shaken. Our King is here, the Lord and Savior, the Prince of Peace, the great I am, Yahushua HaMashiach, Emmanuel. Siyabonga Baba. Siyabonga. Sengishilo nomusa mara thengisho kabusha. Musa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaBaba nobudlelwano bukaMoya Ngcwele buhlale nathi ize ibuye inkosi sisakholwa. Amen.